Mndeni wethu South Africa, sanibonani. Sesiphinde sabuya abafowethu. Siyesibani media. Sesemayiville la sibhaye lo sisi. Kunodatshana afuna somlungisela lona. Ngokuchitha isikhathi bafowethu mina ngiyangithanda ukuxoxa indaba yomuntu ngithanda ukuthi kube uyena ozoza nodaba lwakhe. Ukuze ngoba nizoswe ngiqamba amanga kanti akunjalo. Cela siyeke ngilandele sihambe sikisisi. Siyoza ukuthi kwamba kanjani. Sesinawo usisi wami labo fethu. Uyena lo sibhalele unjani sisi wami? Ngiyaphila bhuti njani? Ngikhona sisi. Usibhalele kuyisibani media. Yebo nginibhalele bhuti. Uba isisi igama. Igama nguLetho wakwaNdlovu. Letho Ndlovu. Yebo. Gatsheni ozingelwane. Yebo bhuti. Hayi ngiyabonga sisi. Sisi usibhalele kwisibani media. Yebo ngibhalile bhuti. Sisi inkinga ikuphi kanje? Nginobaba engane ongafuni ukondla ingane. Ingane isizineminyaka emithathu akaza ayondla, akaza ayibona, akaza acele ngisho izithombe. Awu kahleni bo. Yindaba uthi yini inkinga? Mangimfonela uyathembisa angenzi lutho. Sengiphila lonto ukuthi ngiyafona angakafuni ukondla ingane athembisa ukuthi hayi imali ngizoyikhipha manje ngihlale kuze kushona ilanga ngilinde umuntu ukuthi uzoyifaka imali angazayifaka. Ikuphona sisi usukwenzile for njengoba mhlawumbe nokuya ezinkantolo kanjalo for ukulandela noma mhlawumbe uhamba emndenini wakhe. Angikaze ngiye enkantolo ngoba benginethemba lokuthi uyoze ayifake imali. Manje ngoba akaze ayifake ngisacabanga ukuthi ngiye enkantolo ngiyomboba. Kodwa nawe usuthatha isikhathi sisi ngoba phela uthi wena ufika kuthembisa angakwenzi lokho ngicane sewuyikhawe eziningi. Sekukaningi kona bhuti. Manje bufuna ukuthi sikusize ngani thina sisi? Ngifuna nike ningibuzele yena ukuthi ingane uyoyondla maliphi la. Ngoba ngempela ingane isindala manje. Isizongena esikoleni nama ngisebenzi. Ngizama ngemali yeqolo. Imali yeqolo niyayazi ukuthi incane. Ayikho ngempela futhi. Ayikho. Manje ngiyacela bandla ukuthi ningikhulumele naye. Mhlambe mezokhuluma nani uyokwazi ukuthi abanjwe unembeza ayondla ingane. Ngisho noba kuncane anginankingi. As long as izobe ikhona imali engenayo. Siswamanye ngiyakuthembisa. Sisibani media. Sowenza ngamandla wonke ukuthi sikusize. Ngabonga kakhulu. Sowenza ngamandla wonke ukuthi sikusize. Mhlambe mehluleka futhi nathi mhlambe sobe option B mhlambe sibone ukuthi mhlambe sihambe seyinkantolo sibone ukwenza kanjani. Yebo bhuti ngabonga kakhulu. Magatsheni singamthola kanjani wena obaba wengane? Ubaba wengane la hlala khona uhlala eNandi. La ngangimazi ihlala khona kodwa ngiyathemba ukuthi usahlala khona ngoba kwakubo engaredi. Shuthi wena njani somfonela noma sohamba sekuphi? Sizomfonela nginayo inamba yakhe. Okay ake sizame sibone siyamthola yini simfonela. Ngicela ngiphi inamba yakhe? Awuthi ngikufakele bhuti. Ungayibizi ngoba bangaze bayintshontshe. Nayi bhuti seku right. Okay ngiyabonga. Uthoba konke igama lakhe? uAndile. Andile. Hello Mvela sokhuluma yebo. Hey bhuti unjani? Ngiyaphela njani Khehlela? Ngikhona bhuti. Ukhuluma nobonga kwisibani media bhuti sibhalelwe la usisi wakaNdlovu uthi ucela ukukhuluma nawe. Ufuna somkhulumela nawe. Okay bro mdala usiswa kaNdlovu. Igama lakho bani? Khetho kuhle. Okay but kumayelana nani? Ngicela bhuti uzoza mhlawumbe sesifikile ngihambe ngicela sokulanda lapho. Wena uhlala kubhuti? Ngihlala khona la eNandi mfethu. Bengicela sokulanda bhuti mhlambe ngoba thina singala eMayville. Alright but ayikho inkinga ngoba manje vele ngikhona angiyange umsebenzi. Okay hayi kuhle ngoba nangu uyasebenza bhuti. Okay sure. Okay bhuti mhlambe after 20 minutes ube silapha. Hayi inkinga mntaka baba. Okay ngiyabonga bhuti. Okay sure. Mndeni wakithi South Africa sesiphinde sabuya abafowethu. Njalo silandile uAndile eNandi abafu. Ale simlande eNandi uAndile. Andile. Yebo. Uyamazi uMandlovu? Hayi ngiyamazi bro mntana. Umazi lapha? Sasonke inyuvesi emva kwalokho kuhamba ngisho sagcina sesiqala ubudlelwane.
kwase ke kwaba khona nengane Mhm. athi yini yami Athi yena yakho yebo wena kanti uthini? mfethu angeke ngiqamba amanga nami isikhathi phambilini ngangisho mfethu ukuthi ingane yami yabo kodwa ayihambeni kwesikhathi mfethu angibanga sathola kahle mfethu ukuthi eyami noma kuyona yini eyami Yini edatha ungatholi mfowethu? edala ukuthi ngingatholi mfethu naye uyazazi izathu zakhe mfethu nangu naye ukhona la Imake. Wena molana wawuyifaka condom? cha phela mfethu angithi sahleli kahle yonke into eyahamba kahle ngaleso sikhathi Manje pho yini uthi ingane yakho ngoba phela nawe awuzungaprotect moya ulala naye. okay lalela ke bro mdala nje ngiqalela ngichazele la yabona uMandlovu la mfethu uqala kwami naye mfethu siqale yonke into right yonke into ihamba kahle up until azi kube ukuthi uyakhulelwa yes uyakutshela ukuthi ingane lena emva kwaloko mina ayikho into engangayenzeli yona shuthi ke wena bro mdala ingane ithi mase ifika emhlabeni yabo mayifika ingane emhlabeni mfethu iphume esibhedlela ayikho mfethu into engayenzelanga ingane kusukela ekuqaleni zonke izinto ongayibala yes up until ingane mfethu ikhule nayo uyalazi iqinise khona ayikho into ebingayenza for ingane kwaze kwafinyelela isikhathini sokuthi ayike sengiyamtshela ke manje ukuthi hayi asike sambe phela sekhaya empangeni yabo sambe nayo ingane ukuze nasekhaya bayibone ingane phela yabo ingane ingalibele ugcina ngokuyibona ezithombeni yabo waqala mfethu emva kwaloko wangenzela amaswengileli yezo waya le ingane yagcina ingayanga ekhaya ayokhi mfethu ayikwangathi kuyadlulela yabo so ingane ke wena mfethu mangiya ngiyibuka ezithombeni angithi uyambona mfethu ukuthi umnyama uyangibona nami ukuthi ngimnyama la ngane mfethu impofu mfethu yabona mayingaqhamuka mangathi uyaqhamuka mfethu nawe ungayibona la ngane lana ukuthi hayi cha umfamvelase lapha yamsukela yabo No Mthembu akuyona akusona isizathu leso ngangitshela ukuthi mina ungangayondla ingane yakho ngenxa yekhala ukuthi yona impofu wena umnyama. Ngicanithi isizukulwane sakho awusazi omkhulu nokhokho bakho. hayi yabona nawe bhuti bengithi mhlawumbe nawe uzoza nesisombululo esingconywana yabona mawuzongitshela mfethu ukuthi angiqhubeke ngiyondle ingane ngoba naku uthi mfethu mina isizukulu nesisikulwane sokhokho angibazi kwaphela uyayibona nawe le ngane mfethu icezile Mana ke mfethu akesithi awuyondlile ingane njengoba ungayondli kuyimanje. Egcineni usuyathola ukuthi ingane yakho. Mfethu yazi ngoba mfethu kahle ukondla ingane mfethu akuyona inkinga nayo uyazi ukuthi ingane mfethu bengiyondla inkinga ukuthi yini edale ukuthi ngiyeke mfethu ukuthi ngondla ingane nangu naye mfethu umbuzo ukuthi mfethu into edale ukuthi ingane ngizengayondli yini ngoba Magatsheni. Yebo bhuti. Nangu andile la. Uthi ingane akayondli ngoba kushuthi akathembi ukuthi yakhe impofu niyani bamnyama. Andile lento ayishoyo angiyazi futhi ke ingane yebo impofu ngiyavuma. Phela nasekhaya bakhona abantu abampofu. Akuphoqelekile ukuthi ingane ngoba nakho thina abazali bawo simnyama siyofana nathi bemnyama. Impofu vele ingane. Ngakikuphiki lokho. Yena uandile ingane uvika nje ukuthi akafuni ukuyondla. Okay. Ayikho into acashanga. Mangabe ingane impofu yini eyadala ukuthi ngalesikhathi ngithi mina sambe naye ingane sina ekhaya wena wangenzela imswingili Uyasazi isizathu esenza ukuthi ngingafuni ukuthi ingane yekini. kuze caca ukuthi manje ingane yohlanganisa iminyaka emithathu ayikazi ilibhadi ekhaya ngasiphi isizathu Ngiyakuvumela lokho akithi uyayazi into enza ukuthi ngingafuni ingane ukuthi yekini. Oh mana ke sisi mina ngazi njalo umuntu ombizile ngicela utshele mina yini edala ukuthi ungafuni ingane ihambe empangeni. uAndile into ayenza kumina wathi ufuna ukuthi siyokwenza iDNA test. Indaba esho kanjalo akangithemba ukuthi ingane yakhe ingakho nginqabile ukuthi ingane iye emakhaya kubo. Wena yini kade athi unqabi kuwenza iDNA ngoba wena neshow ingane yaandile. Yena yindaba ethi asihambe soyenza akathemba ukuthi yakhe Angani uyasho andile ukuthi ingane uyibona impofu. Yebo. Kushuthi unongathembi ukuthi yakhe lengane. Ngithwaya athi canye wenza iDNA. Kodwa bhuti ngisho ingane impofu kodwa iyabonakala ukuthi izalwa ubani. Ngisho ikhala nje ayikhuluma ukufanisa nje ingane uyayibona ukuthi ekabani ingane ngisho impofu. No siswami. Angani yena uandile kushuthi uyahluleka ukufanisa. Uwena ofanisayo ngoba wena uyazi ukuthi ingane yabani. uAndile ongayazi yena uthi hambani niyokwenza iDNA. Hayi bhuti ngoba sekungenelele nawe la singayokwenza lokho akufunayo kodwa
wafica ukuthi ingane eyakhe ngoba mina mzali wengane ngiyazi ukuthi eyakhe. Kodwa ngeke aphinda ayibone ngoba sengenzise okunye, sebonisa ukuthi akangithembi mina. Akukho mntakababa ungathembani la yeso. Ngicela ungizwe kahle okay. Nangu naye la uyazi yabo. Mina mfowethu ke ngumuntu mfowethu olithandayo iqiniso yabo. Ngoba futhi nokukhuluma angikwazi ukukhuluma. Angikwazi isidala yabo. Ngiyindoda nje mfethu ejwayele ukukhuluma ngezenzo kahle kahle yabo. Mfowethu ekuthandaneni kwami naye sathandana okay. Yebo yena yangiphiki mfethu ngempela ebe umuntu wesifazane no right. Yebo yena mfethu hayi cha. Ebeyiphethe kahle yabo. Yini phoye edala udoubt ukuthi ingane yakho ngoba wena osho ukuthi beyiphethe yes, hayi mfethu angeke ngiqamba amanga ebeyiphethe kahle. Yazi ke mfethu inkinga yaqala lapha. Sabantu besilisa mfethu uyazi ukuthi kuyenzeka. So shuthi khona umunye usisi yabo engase ngiqalileke sengibhizi naye ke yabo. Hayi ke shuthi kwaya kwagcina sekubonakala ukuthi hayi no yazini. Ngazi ukuthi manje senginokummoshela isikhathi yabo. Ngase ngamtshela mina ngambiza futhi mfethu ngamtshela kahle ukuthi hayi lalelayo kuze ngeke ngikwazi ukuthi ngikumoshele isikhathi kuze nawe uzophila impilo yakho right uqhubeke kahle ngendlela right yabo. Okungcono ngicela ukuthi uqhubeke nempilo nami ngiqhubeke nempilo. Akabanga futhi umuntu mfethu owangikhulumisa. Imake Mthembu umuntu obommoshela isikhathi ba uMagatsheni noma uyena uMagatsheni engagcina sengimtshela ukuthi sengimoshela isikhathi. Ubona ukuthi ummoshela isikhathi ngana sekhona lo sisade sekhona empilweni yakho. Ya mfethu bese ngibambe emaphutheni amaningi kakhulu. Yena ethembekile mina ngingakaze ngimfice ephutheni. Oh wena ungathembekile. Yabona mfethu ngingalisho ke lapho ke mfethu okay ayangiphiki mfethu yebo ngase ngithathekile. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Kahle ngathi nje ngase ngisothandweni olusha yabo. Ngase ke ngathi ayazini ngoba umntwana umuntu right yonke into yakhe right. Awuthi ngimkhulule kuze ezothola impilo engcono yabo. Abe right empilweni. Hayi okay ke mfethu akwangaba nenkinga ayisahlukana. Hayi mangaba ngiphazami kahle sahlukana kwakula ku January. Wabuya yena mfethu sebuya lapha ngabo April. Yesengitshela ukuthi hayibo yazi ke njengoba ngihamba ngihamba nesisu sakho yabo. Ukuyinto ke leyo mfethu nami iyangiphatha kabi ukuthi awungeke ngathi ngimncane kangaka yabo. Nami ngingalazi uthando lika baba emva kwaloko ngicine sekuba ukuthi ngibalekela ingane yabo. Ngachazela lo engithandana naye ulalelayo mina noMagatsheni asisathandana kodwa ke manje okubuhlungu ukuthi uMagatsheni ophethe ingane yami. Mina ngeke ngikwazi ukuthi mfowethu ngenze njani ngilahle igazi lami ngesimanga sani ngesimanga sokuthi kumele ngiqhube love life. So wena kukuwena ukuthi uyakwamukela ukuthi ngiqhubeke ngenze i-co-parenting noMagatsheni sisizane ngengane noma wena uyahamba. Ngambekela nje mfowethu naye kwacaca yabo. Ngaze sithi naye asike siqhubeke sizobona ngaye ingane. Nangempela mfowethu ngisho singamfonela mfowethu lo muntu wesifazane lo eyodeta yena esibhedlela. Ngangihamba naye mfowethu siyothenga impahla yezo. Kusukela endishini mfowethu yonke into. Uqale nini ke bafu kulentoza? Uqale nini ukuthi uhlehle enganeni? Ngoba yakhombisa ukuthi ikhulelwe, bozenza zonke izidingo zomuntu okhulelwe. Yebo mfowethu. Uqale nini ke wona ukuthi ungasayondla ingane? Njengoba ngisho mfowethu ukuthi ekuqaleni kwami ukuhlehla kwayo ingane mfowethu. Ngalesikhathi sengithe mina lengane asike sinayo phela kephi ekhaya yabo. Inkinga ke yaqala lapho ke mangabe sengisemina asiyekhaya wangenzela imisungilile. Dudu lengane mfowethu ngiyigcina izithombini. Uma ungambuza umbuze mfowethu ukuthi ingane ngayigcinile ingakanani. Awumbuze mfowethu ngale kokuthi ingane ngiyondla. Magatsheni. Yebo bhuti. U-Andrew angibuza ingane wayo wayigcina ingakanani? Wayigcina ino 9 months nje basina 3 years manje. Yini edala lokho? Into eyenze ukuthi ngingafuni ukuthi ayibone yebo kusaqala isencane kakhulu beyikhipha izinto manje wajika akasafuna ukukhipha izinto nami ngathi ngeke ngisamnika ke ingane. Siswami yazi lempeni idlalayo la nidlala ngomuntu ongenacala. Yebo ngiyayi-understand. Futhi wengasho ukuthi mletheni emhlabeni. Yebo. Manje uhayini kwenza lokho? Futhi yazi izinto ezenziwe uAndile zenza ukuthi ingane ngingamniki. Kodwa ngoba bese ngivumela ukuthi sizoyenza i-DNA test. Sengiyamxolela futhi ngoba sengikhathele lokho silo into eyodwa yengane. Empeleni uqinisile mosithi silwa ngomuntu ongenacala esamletha thina emhlabeni. Ingane ngizomnika uAndile. Ngizokwenza konke afuna sikwenze. Azagcine naye sethembile ukuthi ingane iyakhe.
kodwa into engizomcela kuyo ukuthi ngicela sibambisane ngengane ayondla ingane yakhe iyeke ukuhlupheka ingane ekhona mfethu akakwazi ukwenza into zengane sihlanganisa imali yebo mina ngisebenzi yena ungcono khona la sebenza khona mina ngisebenzi ngiphila ngeqolo lengane anginankinga mina noba ngafaka okuncane as long as kukhona kuvezile kunoba kuvele kuthuleke nje uyafana phela nomuntu oshonile ingane Andile mfethu yebo mfethu uMagatsheni uthi ingane uzokunikeza yona uzoyibona like izokwazi ukuthi kuvakashele nawe kodwa udinga ukuthi kuba khona okuvezayo njenganomuntu otohozayo mfethu angifuni ukudlala ngawe iqola likhe enganeni okay manje mana ke mfethu sekushintshe iphi manje njengoba esithi ingane uzonginikeza yini lengake seyishintshile akungichazeleke wena mfethu wena ke nje asike sikhulume nawe ke njengamadoda ke wena sike sithona isimo esinje mhlambe sehlele wena ubungayilungisa kanjani no mfethu ubungaqhubeka kanjani uyami kukhona ukuthi wenze into ngenhliziyo yabo njengemtshentisi lo mphefumulo enidlala ngawo enilwa ngawo awuhlangene lento yini iqiniso lelo futhi ngelishintshe mfethu ingane ayikazi icela ukuthi nilethe lemhlabeni yinini enenze ukukhohlakala naletha ingane lemhlabeni manje futhi sokuyinina enithwalisa ingane izono zenu yabo wena njengomZulu yazi lengane nje uba ufuna nyokwenza iDNA ukuthi kwabangasekho lengane sifana ukuthi wena uyiphikile okay yami bese ngiyakuzwa konke lokho okay ukwenza iDNA mfethu okay uyangizwa ngicela ungiphendule before uyazi lengane kwabadala abangasekho kwabakini nabakandlovu omthembu nabakandlovu lengane usuyiphikile wena ngokwesiko lesiZulu ngiyiphiya kanjani ingane kade ngiyenzela yonke into mfowethu angani uthambani yokwenza iDNA ngoba wena uyadoubt ukuthi lengane yakho no angisho bafuthi ngayikho ukwenza iDNA lalela mfowethu lalela yabona into engizoyisho mfowethu ngokwakho yebo ke mhlambe ngiyiphikile yabo kodwa mina ngokwami unembeza wami mina uclean wena mhlambe usungasho ngendlela usho kodwa mina mthembu angani ucelile uMandlovu ukuthi nihambe niyokwenza iDNA yebo mfowethu ngimcelile lokho ukushiswe yini ngoba mfowethu bengifuna ukuqiniseka ukuthi okay noma ngiqhubeka ngiyondla ingane ngoba kusukela kwasekuqaleni mfowethu ngangifuna ukuthi ngibe ingxenye empilweni yengane yezo ngithi noma ngiqhubeka ngiyondla noma ingane noma ngibona mhlambe ukuthi khona izinto engayiqondi kahle kodwa inhliziyo yami ibigculisekile mfowethu yabona ke mfowethu usuqedile uyadoubt lengane noma uqhubeka ngoba khona izinto ongaziqondi kahle ngani ngengane yebo mfowethu impela kunjalo yeah mfowethu lengiyakhona lengane njoba wena uthi ufuna ukwenza iDNA kwabadala bangasekho so uyiphikile lengane izoba nezinkinga if uthola lapho ukuthi iDNA ikhomba ukuthi ingane yakho 100% sekuyogezwana ke mfowethu ngalendlela yokwenzeka ngayo ngaphela bakhona abantu abadala mfowethu sesiyobuza kubona ukuthi kwenzeka kanjani lengane uzoyigeza uphinde ugeze inhlamba oyimbathisa uma wayo ngaphela kumthuka lokuthi shuthi uma walengane uphingile ngendlela yakho kwamanje usathi uphingile okay lalela ku mfowethu ngoba ukhona wena yezwa ukhona wena angithi uyiqalile lento uzoyimela futhi Andile yebo futhi wena ingane uthe ayiye empangeni yini ayidoubt uthi ayiye empangeni ngoba phela bowudoubt uthi yakhe ingane mfowethu yabona ngaleso sikhathi ingane bengiyenzela yonke into njengoba ngishilo mfowethu ingane bengiyenzela yonke into ngathi mina asambe nengane ke manje siqale sekiphi sikhaya yabo emva kwaloko mfowethu ke kwaqala ke kwaba khona nobuswingilili uqala kwami ke lapho ke mfowethu ukuthi ayazi nami ngibone phela ukuthi ayicha ngeke phela amandla komvela asemfowethu avela adliwe nje eThekwini hayi mfowethu into engeke ngiyivumele leyo nawe nje mfowethu uyinsizwa yakwini mfowethu ngeke uyivume le nto leyo akekho phela umuntu ongavuma uxhaphazeka mfowethu ebhekile manje uthinike lento iDNA siyaqhubeka nayo noma senza kanjani kukuyena mfowethu ukuthi siyaqhubeka noma siqhubeki akanqabanga uMandlovu uthe ayikho inkinga ngenza iDNA sengibuza kuwena ngoba phela mabe siyenza iDNA sokufollowa futhi ukuthi sibone ukuthi lokho engikushoyo uyamgeza uMandlovu nengane uyayigeza ngoba usuyithukile mfowethu ingakho ngibuza ukuthi siyaqhubeka neDNA mfowethu akuyona inkinga leyo naye uMandlovu uyazi mfowethu ukuthi nje ngomuntu ohlala abamba amatoho ukuthi mfowethu kube khona amasenti akuyona inkinga angisho mfowethu ukuthi ngomacapho nakusale anginayo imali eningi kodwa imali nemali inezidingo zayo mfowethu yabo la bezobidingakala khona ibizosebenza impela uyezwa kodwa asike sithi ke manje ke wena mfowethu njengoba lento lena usuyikhulumile uthi ngizomgeza uMandlovu ngimgeze ngiyigeze nengane okay ke mina mfowethu ngiyavuma ke yezwa ngizomgeza uMandlovu wakho lo ngaphela nifike senifika nonke la futhi ngiyabona futhi sezwakithi ukuthi cha
hayi upressa ngempela masekuyiwa ngapha kangimina yabo nifike impela nje ngihamba nonke nangamakhamera engazi ukuthi iyiphi lento ebengeke ixoxe mhlawumbe engekho amakhamera kodwa ke mfowethu ngoba mina ngiyazazi ukuthi inhliziyo yami imsulwa ngizokuvumela konke lokho asike sithi ke nangoMandlovu mfethu ngimgezile ngezwe nengane ngiyayigeza masithola ukuthi ingane yami ngizokwenza konke mfethu kufanele kwenzeke ungaqhubeka uyimele lonto leyo njengoba usuyiqalile uzobe ukhona through the process soyenza sesiqe yabo asikathi ithi ke manje mfethu kuyatholakala ukuthi lengane lena akuyona yami le indleko lezi mina esengayikhipha lechilo wena selifake kimina ukuthi angibathise ijazi Ngisacela lokho mfowethu uke sikwenze manje sibuye ku DNA ngoba wena kusho ukuthi udasiqhubeke ne DNA. awu wena mfowethu kahle kahle yabona ngathi nawe uqala ukungidida impela manje Ukudideka kuphi mfowethu? mangabe kuza ngangimina uthi mfethu kumele ageze kumele ahlawule mangibuza mina ukuthi emva kwayo iDNA test kuzokwenzakalani uthi asikiyeke sobona emva kweDNA test emva kwaloko mangabe iDNA test seyiphuma lana sethi hayi cha ngempela lengane lena akuyona yami kusho ukuthi emva kwaloko kuzokwenzakalani Sobe sesithatha lapho sibone simisa kanjani kuze naye mhlawumbe kube khona isinxephezelo for lezi inyanga esakhulelwe umnikeza zonke lezi zinto abezidinga. Shuthi wena mfowethu ungiqinisekise egameni lokuthenini sobona lapho kodwa yena umqinisekise egameni lekuthenini uzogezwa nengane yakhe No angani lokho sisakusho ukuthi uzogezwa wena isekho imali ayikho imali osayikhiphile for ukuthi uzomgeza ungavuma ukuthi uzomgeza ekugcineni mase utholile isingane yakho uthi kubaleke futhi ungamgeza. Cha ngindoda yezulayo mina mfowethu ngindoda yezulayo mina mfowethu Mandlovu Yebo bhuti. nangu andile uthi hayi azilime ziyetsheni for iDNA. Mina anginankinga njengoba bese ngishilo ekuqaleni ukuthi akunankinga neDNA la ifunayo. Ngizoyenza. Anginayo inkinga nalokho nakancane. Ngicela ukubuza. Yebo. Asithi kwenzeka imistake nje. Not imistake. Yebo. Akwenzeke lapha kuyacheck ukuthola ukuthi ingane akuyona ya andile. Yebo. Angithi bhuti uyazi ukuthi isiZulu sithi umuntu owazi ingane unina wayo. Njengoba ngineshow ngoba ngiyazi ukuthi ingane yakhe. Ngiyabonga Mandlovu. Yebo. Andile uMandlovu ugeqa amagula. Futhi uyishaya isifuba ngokuthi ingane eyakomthimba yakomvelasa. mfethu hayi mangabe mfethu skin futhi ngiyazi ngabe nami masikhuluma iqiniso ngabe nami ngigcine ngisizakele ngempela ngoba kwesinye isikhathi lento le mfethu iphinde nami ngishaye ngaphakathi ukuthi cha ngimdala ngemngaka mfethu nginayo ingane eyi1 engitshela ukuthi khona ephilayo kodwa sometimes ngiphinde ngingayitholi indlela yokuthi ngibe ubaba kuyona yabo mangabe eyami kodwa futhi kuphinde kube khona le nto ethi hayi cha akuyona yakho lengane ngalezi athe kade ngiyibe yabo chaza ukuthi mfethu mangabe kuukuthi le DNA mfethu iyenze cha ngizophinda mfethu kuyena futhi nangonayo khona ngizoqala phansi mfethu ngibe ubaba oqotshe enganeni yakhe ngizoyondla ingane yakhe yabo ukuyondla mfethu hayi akuyona inkinga akukaze kwaba inkinga sidala Ayi andile mfowethu okushoyo ngiyakuzwa futhi ngiyakujabulela noma ngithi ngiyazama ukukhipha le DNA kodwa ngiyabona ukuthi hayi iyabaleka ufuna ukuphuma kuyona ngoba kusho ukuthi yakhombisa ukuthi umthimba uMandlovu yena uyishaya isifuba ngalokho kodwa ke mfowethu ngiyabonga ukuthi uyavuma ukuthi sihambe sokwenza iDNA futhi uzofika ukhokhe lapho wena uzokhokha for iDNA mase yenziwa ayikho inkinga mfowethu imina futhi ozophinda khokhe wena ufuna nje iDNA bhuti yebani ayinyokela Magatsheni Yebo bhuti. uhappy ngendaba ukuthi kwanje ukwenza iDNA. Hey bhuti, angikho happy ngoba phela kunemali ekumele ayikhiphe lapha ya. Kodwa ingane emuvi lambili ayidlili ingane. Angikho happy ngalokho. Andile ya mfethu uMandlovu akekho happy kuyimanje ukhala ukuthi ingane ayidlili. hayi alright mfethu yazini ilokuthi mfethu hayi ngoba phela manje le mali futhi mayizophinda iphume kumina futhi khona manje ayikhona ngeke bafethu noma mhlawumbe singayiyeka Mesiyeka soyeka mhlambe ikuphi ozobusukwenza wena ukuze siyeke uzobusuqhubeka soyondla ingane. Ngizoyondla bhuti yangizoyondla ingane yakhe ngizoyondla Mhlambe ngakhipha malini ngenyanga. Mfethu anguyena umuntu ake ngizwe yena kuMandlovu. umuntu hlapho Mandlovu Yebo bhuti. na ngizwe indaba angathi zingconywane ngizwa manje ngoAndile. Ngwavele ngiyambona ukuthi lento yeDNA bebaleka nje ubalekele ukondla ingane. Yabo. Na ngithi angayondla ingane. For indaba yeDNA singayikhansela mhlambe ngenyanga imalini wena ongayidinga.
Angangisiza nange-1000 ngoba phela ingane Ingane isihlala ecrash. Awa. Awukwazi ukuthi ubalekele ingane iminyaka emingaka bese uzohlulwa yi-1000. 1000 bekuyini? Wena unalo 1000 wena. Anginalo kodwa ngiyakwazi Andile. Akanali 1000 ngoba esebenza ngoba akasebenzi wena uyasebenza nje. 1000 mfowethu. Mingaki ulengane wayigcina nani manzi? Kuyimanje ukhaliswa yi1000 ngenyanga usebenza? Mntaka baba ngeke angazi ukuthi nawe mfowethu ufikele ukuzongihlanganyela nawe. Okay. Imalini kona Ungakwazi ongakwazi? yonke le ndlela leni iza la benihambe nibhunga Imalini ongakwazi ukuthi uyikhokhe ngenyanga. Ngoba phela i1000 yakhala ngalo. Okay, ngicela ukubuza ke mfowethu. Okay, asike sithi ke mhlawumbe ngiyavuma ukuthi okay ngiyalikhokha le 1000. Le 1000 uzolenzani? Ngizokwenza izidingo zengane. Eziphi idingo lezi Ingane ezifikela ihlale ku 1000 ecrash. njalo ngonyaka? Ihlale ecrash kumele ikhere. Okay. Ihlale crash. Yebo. Okay. Ikhokha malini crash? Ikhokha u400 ecrash. Ikhokha 400 crash. Kwayilelo 1000 lincane ngoba phela Okay, kumele mana. ngikhokhe ecrash umkhero, impahla, ingane iyagqoka amaparish endlini. Mandlovu encane. Okay. Andile. No ngisacela ube ngikhulume. Cha urong. Nokuthi uzumbuza ingane ikhokha malini uyokubalela ithi malini. Wena imali nospendayo nje ngenyanga wena. Wena kuwena. Wemfowethu, lalela la. Wemfowethu. Yeah. Yabona mfowethu mhlawumbe kuthiwe nawe uyasebenza. Athi yazini, khipha le 1000. Nami ngikhiphe le 1000 leli. Sihlanganisele ephakathi nendawo esikwazi ukwenzela lengane. Manje lengane wayezohlala ecrash. Yena usuke enzani mfowethu mina? Manake. Kulo 2 years and 3 months ngaphezulu. Behlanganisa noba eMandlovu. Ungekho wena empilweni yakhe. Hayi mfowethu. Eminye imibuzo uvela ungazi ukuthi ungayiphendula kanjani yabo. Uyabona nje lo mbuzo ongibuza wona ngazi. Futhi nawe le mbuzo uyibuza uMandlovu ukuthi imali uzoyenzani. Ngicela uyiyeke ngoba ayinasidingo. Uyajabula wena nomkhulumeli. Cha akanayo umkhulumeli. Wena ogangayo. Akaze acela uMandlovu ukuthi imzalise. Awuyamkhulumela. Akaze acela uMandlovu ukuthi imzalise. Yazi Wena umuntu wrong. Awuyamkhulumela. Yini wena ungaziboni ukuthi wrong? Yazini mafowethu kuze sizoyenza lento ibe right yabo. Nje just to cut the story short yabo. Ngizomnikeza mfethu imali yezo. Enginayo noma engingenayo. Awona manje mfowethu ngithathe ngihlalela lapha endlini. No ngifuna mina Andile. Ngambuthe malini? Ngithe 1000 Andile. Okay wena bhuti ufunani? Bengifuna ukwazi ukuthi imalini ozoyikhipha ngenyanga. Imali engizoyikhipha ngenyanga? Mfethu. Yabona le nyanga soyibona. Sophinde siyibone. Awu le mali bengithi ngiyorenta ngayo. Awuyibali ukuthi malini? Bengithi ngiyorenta ngayo. Andile u700 lo. Ngiyakwenza umehlo. Yebo uzowenza umehluko. Kodwa sungaze unginike imali engaka. Iminyaka emingaka ingane ungasayondli. Nawo ke futhi lo 700 ke lona ke mangabe ngiphinde ngaba nawo ke futhi amanye amandla ke noma ingonyaka ozayo noma inini mangiphinde ngaba nawo amanye amandla noma naye mayiphinde wayilethe enye ingane mfowethu ngizophinde ngiyifake imali. No. Hayi every month mfowethu angikhokheli installment. Mina bese ngijabula ngithi uzoqala uyondla ingane. Bengijabula ngizoqala ukondla ingane. Yabo eclist mfowethu mesingathi eclist ke ukhipha ona lo 700 ngenyanga. Na uzobona uhlanganisa kanjani? Kunobuza ukuthi uzozibona ngonyaka ozayo. Alright. Ngiyakuzwa wena mfethu mothi ngikhiphe wona lo 700 ngenyanga. Okay, wena uzokugculisa. Wena lo 700 uzokugculisa njalo ngenyanga? Ngoba uyakhala, ngiyakubona. Ngiyawamukela inkinga ngizohlanganisa neqolo lengane. Eclist kunalento kade ungakhiphi. Besoyenza phela lento ibe simple mfethu. Mangabe theni befuna i1000 ebezobuyisa mfethu 700 wami. Uqhubeka uhlale ngakimina up until izifinyelele kulelo 1000 ukuthi kuyofinyelela nini ke kulelo 1000 lelo bekuyobonakala sekubonakala mntaka baba ngoba nami amandla ami iwona lawa Enzokuthanda ukusho kwena Mvelase mfowethu. Ngiyabonga mfowethu. Ukuhlonipha kwakho sikulandenanda. Ngazofika nawe la. Aphinda futhi sakhuluma nawe awulwanga noMandlovu. Kodwa enzokucela kwena mfowethu ungaphindi uyenze into yenzayo. Ingane yakho le amathumba akho lawana igazi lakho. Ningalwi ngengane. Ningaphindi nilwe ngengane. Okay ke mfowethu ngicela umbuze ke mfowethu ukuthi ingane yena uzonginikeza nini? Uthe ingane uzoyithola noma inini moyifuna. Angithi vele manje sikhona la ngakubo la Mayville. Hayi ngicela ke mfowethu ukuthi masiphuma la ngeke ngihambe ngiyibona. Hleze nje mfowethu ngenza ngisho mfowethu lelo khona nje cash send ngeke ngiyithathe nje ngihambe nayo ngibuyele endlini nifike ningishiye endlini ngigeze ngeke ngiyikhiphe nayo mfowethu kuyi weekend nje ngeke ngiyikhiphe nayo ngizombuyisela ngeso. Ukhulumisa kwendoda Mvelase. Mandlovu. Yebo. Ngicela ngiyamuza uMvelase uthini? Yebo.
Aha. Hhayi ayikho inkinga angayithatha ingane. Bafowethu umphathi we-South Africa. Ngijabula kakhulu bafowethu. Umvelase ukhombisa ukuba indoda noma eqala uba nekhanda eliqinile. Kodwa abantu bomvelase vele ngiyabazi banenkani. Bafowethu ngiyacela nani bafowethu nenza lokho okade kwenziwa umvelase. Ningayenzi bafowethu leyo nto ayikho right lento ukuthi nilwe ngezingane. Ingane akazi icethe nilethe emhlabeni. Inina enenza ucansi olungaphephile nalithi ingane emhlabeni. Manje mase nilwa ngayo nithi yona yenze njani? Ngiyabonga mphathi we-South Africa. Ngiyabonga bafowethu. Ngicela silandele. Ngiyabonga bafowethu.